Ukufunda akudingeki kube isicefe futhi akufanele kube umsebenzi olukhuni ngaso sonke isikhathi. Imidlalo iyindlela ejabulisayo nelula yokusiza ukwesekela ukukhula kwengane yakho. Namuhla, sizokhuluma ngohlelo lwemidlalo ongayidlala nezinsana zakho nojahidada. Eminye yale midlalo ingase ingazwakali njengemidlalo kuwe, kodwa le misebenzi izokweseka ukukhula kwengane yakho ngesikhathi futhi ingane ikuthokozela. Ake siqale ngemidlalo yezingane eziyinsana nezincane ezisanda kuzalwa kuya eminyakeni emibili. 1 2. Izingane ziyakuthanda ukudlala. Umdlalo wokucasha ude aziveza kanti okudingayo nje izandla zakho, ubuso kanye nephimbo lakho. Iy'ngane nazo ziyakuthanda ukudlala umdlalo womzimba lapho umnakekeli omdala ekhomba isitho somzimba futhi ebiza isitho somzimba ngegama laso. Likuphi ikhala lomntwana? Ye, likuphi ikhala lomntwana? Ye ye. Ngesikhathi ingane yakho iphakathi konyaka wokuqala noma emibili ubudala, izojabulela ukudlala imidlalo eminingi. Ukukhahlela ibhola kulula futhi okudingayo yibhola elithambile kuphela. Umdlalo olandelayo ubizwa ngemoto eyibhokisi futhi izingane ziyakuthanda ukunyakaza kanye nomsindo wemoto. Yandiza. Umacashelana enye intandokazi yezingane ezincane. Umdlalo kamacashelana ubandakanya ukucashelana kodwa lolu hlobo lukamacashelana lubandakanya ukufihla izinto ukuze izingane zizicinge zizithole. Lo mdlalo ungadlalwa noma yikuphi ngezinto onazo. Buka ividiyo elandelayo ukuze ubone ukuthi ugogo ulujabulisa kanjani usana ngalo mdlalo. Uzokuphekela ugogo, uzwe? Yebo, gogo. Uyalibona izambane? Alright. Likuphi manje? P. A. No. Lip. Awulibheke, awulibheke, awulibheke kahle. Nali gogo. Kuneminye imidlalo eminingi nokwenziwayo okuzosekela ukukhula kwengqondo yezingane ezincane futhi cishe usuvele ukwenza okuningi kwalokhu. Noma nini lapho ukhuluma, udlala futhi ucula nengane yakho, usuke wesekela ukukhula kwayo. Uzokwazi ukuthi wenza kahle lapho ingane yakho imamatheka, ihleka futhi iphendula.